Inmusa lekhafela. Inmusa islambane uyilonyaka ngishita. Ifanele uphakabane. Yini? Into kaSibuki. Ngifuna le brush izolo ebusuku. Ngizopha ufunele ecathu uthe ibrush. Yilo leli. Ngifuna yazi ngiyesheke lipi. Ngishaya kaSibala. Lase toilet. Foi ecathu uzana. Sesemuseni mase. Ngino mashobana. Drip check. It's big. Angishaye nika. Drip check. Qing. Ithi ayi mi kuse. Uthi qing. Konke kuyaba. Asale yawe. Qing. Uthi nikugqokeni. Cha kaqale phezulu ngoba dura kakhulu nyaweni. Oh asiye ke phezulu. Okay. Qing. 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 Sokisuthi. Asikebisi imali. Hayi kephi saliduri kakhulu na ungalipa 40 Hayi imalini. hayi lelibiza u400 Iskipper wasiphiwa. cha si 1.5 ekrona Cha wasiphiwa wena usithenga. 1.5 ekrona hayi ngathenga nge1000 Amateki hayi awu2 2000. yeah Amasoki 130 Mthembu waphi wikepisi waphi wiskipper waphi wibhande uPredwood ikuba kuphiwa la kuphiwa into zablisi buras Sibala. ithi lelo disho imali yabe ngaka Uthi episode uliphiwe. ngipho bani Iskip usiphiwe. Ibhati uliphiwe. uyekile ungawunakile Bal. Mawungabi ikepisi bekuyimalini. khipha ulitholakala ngo2 leli Or 2. 2.5 Iskipper. thola 1.5 Ibhati ibhande 20000 20,000. akekho phela Bona onalo uyabuza futhi lifakwa imngeke la eMzansi kufanele ufake Yeah, sunscreen mawuye la. uziswa yini Babedlala ibhola nje. oh ayike Ngiyothenga inyoka nje lento yembi. kodwa ingakazi ngiphatha until wena ungifakisa i-sunscreen. Cha i-sunscreen ibalulekile zulu phela ini manje awusagezi ngalamanzi awugeza ngawo kuqala. Asenechlorine la ugeza. yona mcebulayo Cha amanzi asekhandiwa purifyiwe sibali. Ukupurify ke sibali ukuhluza. Asehluzwe ethude ukuthi amukele iskin sakhe seziyajwayela. Akazi nokuthi i-purify. ngoba qebuka nje ile purifyer Yini sibali? aba purifyer leqebula Purify. Ipurify isibala. ay lama purifyer abo bura yabaqebula Hey. kule meko bengibuye awubangene intwana yami shona kubo ngoba laba abazazi bafunane Amnandi vele. Easy. siphethe inhloko Oh. Nami ngilamanga. Ngiyabona le trend for vlogs and stuff. Ne. sibali washo mnandi sibali Happy New Year. hayi happy new year sibali Hayi bengakezwa wena ifihla. Grand. ngikaze nginibone konyaka Awasiboni sike sabona nani Hayi kulo nyaka sibala. ayikazi bona Kunene nini ndize? cishe December DJ abampula. Babethi protocols ube benze bethini? Yini protocol yona? Bathini bosh ozo Protocol explain. observe. Basho ukuthini? Yimi ngaba nebhadi ngaba nemine nje emnyama nje.
Sithi-ke namhlanje siwuthukela sithi-ke la nihamba khona nisimele kahle sikunika nanti ihawu ufike uvike abathi bayakugadla bangaphumeleli kodwa unqobe sithi-ke nawo umlando esikunika wona okuyi-certificate of recognition esidlulisela usiyabonga Big Zulu Nene sithi-ke ufika ugaxo ubondini kuyoba umlando bonke abafikayo ekhaya babona ukuthi uyiqhawe lamaqhawe sithokoza kakhulu Uhlele kahle manje uhlala lapha ke yabona iyothi mayithi baqaba laba batishambe ishambo yabizwe ngozini nabangamkhosi bampisi iyothi sila hayi ke besima iyo mama yikuphi emva kwakho why mama kusemva kwakho mashimalo wona awufika letha uqinile kaba futhi ayiqinile kaba isuka awubuya ubuke nami uyothatha isuka ajiwa la ikafuna ibhebe ya dance awusuka 21 question nina nemibuzo bano beyibheki lebifu ngibona ibutho benithing newo kanti nzelile utho yimalela ndaba thina sifezepho unalika ngesasoka la maunalo ngizokufaka ifuthe ifunalo Thingibhekele mina lokho. Ushonelile. Ngakhazi lethi cha. Ushonele. Yabona njengoba udadewethu nekhadi lesasona ngiyomfakela ifuthe imali. Basandi masibamba bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masithanda Niyabona siyakhankasa sivala indlala emakhasana awunginika mina siba ubenginika uma uthanda izinto nhloks level that's what nami ngifundisa uzivele hayi it's not me it's you futhi ngoba ngiyabeka ke nabo Redbird ngaqhamuka nawo 5 years later kuthiwa answemi no I think it's the second wash Uwenza kahle vele isikhathi esiright. Yakhuluma vele ngikhuluma ngayo. Sibuda cela ungishuthe ngiyafloga la yezwa hello guys welcome to my YouTube channel I've got Vosho here ukushisa sesidlo kubanda uyavuma we are vlogging we've got the big boss here Leroy Khoza ukushisayo sesingene Kodwandile Mtshali aka Lwandlunkulu phela manje sekungena isabatha ngiphala sasa kubasa usitofu yes ekhaya Kanti umphathi awavulela amanzi ashisa eshawa nase bathroom yeah uzogeza ngabanda yeah kanti umphathi inhlali suthi. singimenza yona mina ngiyavuma kodwa ngazi cha winhlali suthi singena kaShembe yeah uyazile nje I got the head yeah into ongazuyenza ukuyilungisa ke manje uzokama fresh angini manje you got the head asabhonda awusaba uthini Asilambanga sisuke e-restaurant. Mina and the team. Wena usuke eNambithi uyothatha iaward didn't you eat? Ngibeke lapha siphakela ukudla lokho okubunjwa lokho lokho nehawu basini ulibonile ihawu lethu kodwa lesikole ngazuthi institution hayi lalela kuthiwa kuyadura la hayi kancane uyabona yabona la uthiwa hayi uthi ngiyadura mina wona ngafunda khona kwakune shelter hodwa efake 1 car manje yawo ukoleta 150 ngayo ukukhokhela ningani oshaka wena udlali kanti sengimdala
Umdala. Sengimdala abafazi bami. Ukusebenza nawo. Sibani. Music atikule klaro kwa libula nidli. Yala bese sidinga usponsor sala. Bani ngathanda enze usibare empilweni yami. Ngathanda enze usibare empilweni yami ukuthi angicabange nomele emnambithi angiphathelele okuncane. Cabanga suka kubheka ke Mnambithi. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Bali wabe singafika music ngabufi. Ngidlala mina angidlesha ndizingenzela yena ifavor ukuthi igift ayiphindisele emuva. Angiyane. Njani utswayi lapho ngathi notswayi ngiyona Ula. Gqoka izolo lesikhipa. Wenduku sibheka amakepisi. Bathe sifuna ukugqoka amhlophe. Hawu. Ikipa bathi Bebefela Bebefela ebusuku. Eplaneni. Kanti amazi ngiyatuza. Bebefela ebusuku. Athathelwa phezulu. Yini wena? Bekufonelwana nje. Yabona lo brown Usibala uthi nje ishot engekutex ebomvu. Sisazwana manje fika umphathi wakho. Ebara. Bekusibani novosho. Amakepisi amhlophe, amhlophe, amabhlukwe. Hey, bameshile. Ngibabone bangena lapha. Sure amakrola amanje. Bavulile. Bantu bazongena e-studio boba. Azami ziyoshuta isithombe nathi kuyimande sestudio. Yona isingi likaSibali sivutile. Amali Sibali Noma autos asifika. Yithi Angazi ke Sibali. unomfana wami ngimpheka umfana wami ngimsholise manje. Mdu uqosha into yakho. Uyazi ingoma kaSibali? Masika kaSibali. Imini obheka lapha. Hawu. Lithi ni chorus. Lithi uSibali wenu. uSibali kazwelonke. Ngiyavuma. Wethu. Hayi ndokuswenu. Hayi wena usuphuma into yakho ke. Into yakho. Iya kanjalo kodwa. Kodwa into mayaki kanjalo Sibali. Isho uye go ichorus. Abantu bangibanga. Ithini Sibali? Abantu bangithanda. Yebo. Abantu bayibanga ngapha nangapha. Bayifuna ku TikTok Sibali ngeke ngikubone Bayifuna live. straight nama ngisazi ngithini. Sibali Uthi manje ioffice naye. Lo wasichaphaza wathi uSibali uselate e-studio ngeke uyadake. umdu wasiboshela uSibali wathi makaqala ye live. Wathi makaye live uzokwenza imali. Wathi wena Sibali uyasulate wena. Wena Sibali wena ngabe kade wangena e-studio wena. Ngapha nangapha. Hey mdu. Uyazi baba. Ngiyakuphoza. Uyazi baba Sibali. Sibuda. Uthi sibama royalties uthi sibala tholakala lapho uzo. Sefuna ama royalties. Sefuna ama royalties. Ebara. Yakho Sibali ufuna ama-royalties ngobeka kaphulu. Ku Black MT. Hayi khona ingoma ayicule yakhe. Khona yami Sibali. Udufuna ukukhipha. Asikhiphe. Ufuna King of King. Manje ufuna into zakhe. Nje. Inkulu kahle yangoma. Uzami sikhokhile vele. Hey. Sebeyibambe. Oh no. Ufuna ukufaka umfana wami. Usuthelani. Ngiyavloga la. Seyiphekela yena. Ngifuna uthando imali. Uyasibuda ngidlala basketball mina. Big man. Angidlala. Ngisafunda isikole. Ngibonqoshwe. Ngibonqoshwe. Kodwa ngilandanga i-school fees njengawe. Ngaya hawu. Oh. Angandanga kodwa phela i-school fees njengawe. Ngoba ngisaqedanga sibuye sonke. Sibali wena walanda i-report njani esikolweni? Walanda i-report yakho njani esikolweni? Mina ngaqoqa. Waqoqa. Wabe usewenzani wena?
Sanbonani Kamulwan Dunkulu Mshination Chaya, the first lady of Inkabi Records. We're definitely signing out. But I got the honors to close this. So they're gonna talk. Yep. But guys, we're signing out and it's a wrap.